Isiqalo somthandazo wesabatha bandla elikhulu likamenzi wezulu nomhlaba sesingene ehlonipheni mina enkulu eyahlonishwa ubaba wethu umenzi wezulu nomhlaba eqedeni kwakhe kwenza izulu nomhlaba nezinto zonke mdumiseni odumisekayo noma phuma emazweni ongaphansi kwezulu nilethe iminikelo yenu ngenjabulo kuJehova emzini wasePhakameni akakuyamkela umani ngalaleli ugcina usuku lwesabatha udumo malube kuye owenza izulu nomhlaba amen makube njalo ayikhumbule indlu kasenza ngakhona nodingana echitekileyo ayibuthe echithekeni kwayo amen makenze njalo wenza izulu nomhlaba phakade amen uNkulunkulu Nkosi yethu kwamkele ukuthandaza kwethu kungabi ngokusho kwethu kube ngokusho kwakho makube njalo amen isihlabelelo mazula ehlane nasezitare Ngiyamthanda uNazaretha egameni lonyakazi ngiyakucela nje umuntu ngihlabelele ngihlabelele 162 ivesi ka4 nje mhlawumbe mase ngitholile incwadi uzawuluka kuphinda phinda 162 amen ke amen amen ke
baseGalatia 5:22. Ngizifunda njengoba sengiziwe. Kepha izithelo zikamoya ziwukuthanda ukujabula. Kepha itheke levesi engithe ngihlatshele yona hlomani makhawe. Hlomani izithelo zokukholwa. Manje ke la umsebenzi wezithelo zokukholwa ithe yini jabula wenzani? Kepha izithelo zikamoya ziwukuthanda ukujabula. Ziwuthando, zinjabulo, ukuthula. Iy'thelo zikamoya ziwukuthula, ukubekezela. Iy'thelo zikamoya ukubekezela, ubunene. Iy'thelo zikamoya ubunene, ukulunga. Iy'thelo zikamoya ukulunga, ukukholwa nokukholwa. Amen. Ithi sesihlabelelo isikhathi siyagijima kakhulu. Asifanele umuntu onjengami ohlap athi ngikhuluma kakhulu. Isihlabelelo sithe hlomani makhawa. Angisho hlomani makhawa. Ngake ngafunda la ku-YouTube ukukhuluma ngokuthi why kuthiwa amakhawe. AmaNazaretha abizana ngokuthi khawe. Usho ngani? Khawe. Wachaza ke lo chazayo lapho. Noma ngathi mase ngilandele ngathola ukuthi umuntu obhedayo. Kodwa ayekhuluma. Uthi AmaNazaretha athi omunye uyikhawe,
ngokudibana naye lapha seka agqoke ingubo emhlophe. Athi hawu, so iNazaretha? Athi yebo. Athi hawu, uyikhawe. Hawu, usho ngani ukuthi hayi shiyutshwala bazoba iNazaretha? Uyikhawe. Hawu, ushiyo ukwehlela konyo bazoba iNazaretha? Uyikhawe. Baba bazana kanjalo. Wayishiya lezinto wasowuthi uma uqeda ukukholwa wasowufika la ekukholweni soyadidibala. Awusaboni imuva neliphambili, sewuhleli futhi mangabe wawuthanda utshwala sewuhleli womile la. Gcoke phansi lengubo kodwa womile. Sewuhleli lapha unqanqathekile, sewukhumbula ubhala wakho. Ngoba uthi ubaba angazi noma elindana wafunda incwadi kaTimothy ithi ukukholwa okungenayo imisebenzi lokho ukukholwa kufile. Yini umsebenzi wokukholwa? Uthando, umusa, injabulo, ukubekezela, ubukhawe lobo bokukholwa. Ukuthi manguthi akufuna amakhawa okukholwa akushiwo laba alokubahleli. Mangabe uhleli lapho ngikhulume ngokuthi mhlambe nqanqathekile, ngikhuluma ngokuthi mhlambe sowomile. Khona abanye nje uhlelo lakeni lwakhe nje unolaka impela nje lokaba ikhawe bambabaza ngokuthi ikhawe. Wafika lapha wahlala nje wathula nolaka lwakhe. Uyothi umuzwa abavumula athi yazi ngaphansi kwalo mNazaretha kunendoda phela. Ukholo lakhe alibanga nayo intethelelo. Alinayo intethelelo. Isagcile uhleli ucabanga izono zakhe zobudala lezagezwa kuzona. Asingabi njalo ke eNazaretha silandele umnyazi wezulu. Umuphi ushembo oqoqa abantu abaningi kangaka abamlandelayo? Umuphi ushembe osobone izilo silo sakwaZulu naseSeswazini? Umuphi ushembe osobabathise isilo ngoba nobaba mkhulu wafika vela athwile esibeni kodwa umsebenzi uqedelele eMonyazi? Yimuphi ushembe osokamba inhlangakazi entsha ukuthi wayiKhenani? Umuphi ushembe? Ayo ulandela lo shembe uyisithibala nje ukholo lwakho alunyakazi lokuhlezi ndawonye baso ayise baso isikhathi sincane. Ngiyathemba ukuthi lawo mazwi semaningi. Usibusise zokulela. Usibusise zokulela. Sihlabelele 222 umoya ngihlabelele so. Ngingumlandeli wakho nomoya oyingcwele. Yingomla yeliwa
Oh